UMaganga woduma lengoma ethi Sigubha umtswarelo okuyingoma etrendayo njengamanje kanti futhi edayisa kahle lapho ku-YouTube. Ubeke isitori sakhe esidabukisayo esimayelana nosisi owamnyukubeza ngokocansi. Futhi sanibona Maganga lo. Cha ngithi futhi angidlulise nakho ngangiphethe kahle la ngiphinde ngixwayise nabanye abafuthu ngihlukumezekile la kakhulu. Yikho sengithi ake ngixwayise abanye abafuthu ikakhulukazi abangapha la engakhona ejozini. Nganza ukuthi uqaphelana kunosisi la ohlukumeza noma ngizothi onokubeza abantu besilisa ngokubadlwengula ebese banikeza ebagqiba ngemali engango-50,000. Ngibuya nje emaphoyiseni ade ngithi ngiyoreporta awangalithatha serious udaba lami. Manje angazi mabekhona abanye abangangisiza bengangisiza bafuthu ngoba manje inkinga losisi akasafuni isiphinde ngoba phela kungcono ukuthi uyavuma siphinde ngithole lo 100 ke ngiphume kuye. Sengizangabhala ingoma mina ke into mangihlukumezile ngize ngicule ngayo. Uyabona? Khona lo muntu impela kodwa singazama sisi. Yazi lo muntu impela kodwa singazama. Khona lo muntu impela kodwa singantshontsha na. Ngisizeni bafowethu ongaba nosizo ukuthi yini ofanele ngiyenze. Hey.